Ubingelele baba udokotela baba wesizwe bawujabulela umfana namuhla ngathi kahle lomzulu amancinisa ngesoli futhi angixolise. Okhulumayo kubaba udokotela baba wesizwe bawujabulela lo mfana lona osebenzela eThekwini uyikhehle elifana nse nekhehla lomlungu. Nginonto ethi kulele bhilidi sekulona sinendawo kushuthela kuyona ekuthiwa i-Dark Room Studio number 1. La esikhona ke njengamanje siyashutha ke manje senza ama video siyacela ukuthi abantu abako Facebook babuke ukuthi yile thina siyayenza la ngoba sinako ukuziqhenya ngento esiyenza. Namhlanje siphethe into esibiza ukuthi lento ifana nequantum, lento ifana nequantum kodwa akuyona iquantum, lento ifana nequantum but izochaza futhi what we mean mase akuyona iquantum. Abantu bakithi ake sikhulume njengabantu abadala because sinabantu othola ukuthi benza i-content ikakhulukazi abakho ekutheni ukuthi basinike into education, something where we learn from them. Abantu abane intelligence that is vast ukuthi we can also harvest something from them. Yeah, understand? Ake sisuke ke lapho. Ake ngikhulume lento le. Ngikhuluma njengenyanga, ngikhuluma njengobaba, ngikhuluma njengesakhamuzi South Africa, ngikhuluma njengomuntu oke wahlala eMjondolo, ngikhuluma njengomuntu owahlala RDP House, ngikhuluma njengomuntu oke wahlala emakhaya. Yabo, ngikhuluma njengomuntu oke wahlala eflatini. Indawo ngaze ngihlala yona isemgaqweni kuphela ngaphansi kwebridge, angaze ngihlala but indawo eziningi sengeke ngahlala futhi nakwi-suburb. Okay, fine. Lana ke abantu bakithi baba udokotela bawesizwe bawujala ufana umhleje ekhehle umzulu amancinisa ngisolo futhi angixolise ngifuna ukunika kanje naka. Sinento ethi njengoba usebenza as a prison warder, ingane zakho zifunda kuphi? Njengoba usebenza njengephoyisa, uhlala kwe-government compound, nawe usebenza njenge-prison warder, uhlala e-married quarters, ingane zakho zifunda kuphi? Do you have something that rings in your mind ukuthi if ungagwazwa isiboshwa manje, in a sense that njoba uwarder nje ungafi uhlale ku wheelchair ube medical boarded bazokhipha ema-quarters because we are no longer working for the state, bazokhipha le ngane yakho njoba ifunda lana izofunda kuphi? Njoba manje ungenasho ngisisiza osimbe ngo-2,000 rand awunaso isiza wena usibili ukandakanda u-30 minutes u-700 rand wena uhlulwa yiloko ukuspenda nje u-2,000 rand umbe isiza ongenani usebenza nje uhlala kuma-marriage quarters kodwa kukhona la obiye khona wahamba isiza osekusele ukuthi ulanda ama-blocks. Kuke kukufikele lokho nje uhlele emaphoyiseni ukuthi yebo uyakwenza ukwenza ngenxa ukuthi nisebenza umsebenzi oyi-risk open danger nithe kade nijahana nezigebengu nangena phansi kwe-truck walimala beyond ukuthi ungakwazi uphinde usebenze umlezi anqamuka umbili same time. Do you know ukuthi mebekunika mebekubhoda manje uyaphuma laphana kuwena ukuthi ingane zakho zobe zihlala kuphi? Njoba nakhile emaplazini manje ufuya inkomo sezawu 6 uma ufika ulunye inyoka laphana ushona eplazini, uyazi ukuthi njengamanje umlungu uzonixoxa eplazini bese kuthwabele ngubani isihlupho. Unohlupho kanjani ngoba nohulumeni uyayenza uyakuxoxa umndeni wakho uma ukuthi wena ubusebenza khona usekho. Kodwa mekwamabhunu lo wena isihlupho, kodwa mekumqashi wahulumeni akho akanaso isihlupho. Zonke inkampani njengamanje ezinabantu abahlala kuma compound kuma hostels zabo, uma eshona umuntu umndeni wonke uyakhishwa kufaka abanye abantu abasasebenza khona. Ake sithi mesenza izinto sibe nako lokuthi njengoba manje ngoba njengoba ubudokotela babusizwe bawujala ufana umhleje ekhehle ngihleze ngikhuluma ngento ezinhle engicabanga ukuthi umuntu wesilisa umuntu wesifazane o-affectekayo ile nkulumo le uyazibuza ukuthi lento bengase yenzeke manje njengamanje le ngane lezi zingashona kuphi? Ngoba ngempela ungakwenza konke ujabulela ukuthi uhlala eduze kwe-mall, eduze kwe-shopping center, ingane zakho zifunda lana bla bla bla. Indeed zifunda esikoleni sahulumeni, nami la ngihlala khona kuno-open zez izikole zahulumeni, ikole funda amabhoni enqwabi nezinye izingane zabantu zifunda lapho. But uma ebeshona lo muntu oyi-head ekhaya abasakwazi ukuhlala kule ndawo abahlala because of ama-rate ethabiza. Bengithabiza like expensive. Ngangitshengisa omunye incwadi yamanzi ngokhokho 17,000 kulo nyanga le. Yebo ngizama ukuveza into encane nje kodwa ama-rate ethabiza ukuze kuzokwenzekani kuwena
into eziningi esivezile lana ngafika nesigubhu unyabhanga ngafika nesigubhu umamiliyoni ngaba singaziveza kubantu omunye wathi lezi zinto lezi sobe sizibone kodwa unkosikazi wasenathe umusho njalo wasenasukuma kusofa kushiya kade kutshengisa into wasenayishiya ivideo idlala wasenahamba ekitchen wafethi ikitchen wabambelela ngendawo ngengalo ekhabetheni ukuthi kodwa le ndoda injani iyacabanga ukuthi njengoba kuyiyona esebenzayo uma kuthiwa iyafa manje sizophuma kulomuzi ngoba phela into esifuna sifuna ukuthi kube khona into oyenzayo ongathi uma ukuthi khona okwenzekayo ingane zibe ziphila ngayo njengoba ngithi ngisinazi izinto zokusiza umuntu onesimo esifana lesakho ohlala endaweni enhle ngeyona yakhe wena uyafana nomuntu onemali kwi credit card othi 1 month 2 month ungayikhokhelanga ivala yonke le mali uyafana nemali kwi credit card awukho rich uno 200,000 kwi credit card because ayona imali yakhe mali yebank leyo 2 months ungakhokhanga bayivala lo mali thila uzokhokha iphini ivuleke engisho ukuthi manje musucabanga njenge credit card yabo musucabanga enye into ngempela ufuna siyikhulume virtual reality ukuthi yini manje nje onawo njengamanje wena njengoba wena ukhetheka lamabhilidini uhlala eroofini uno 2 bedroom lapha kodwa mhlaza noxoxo uyehla lela bhilidi ubuyela emjondolo uyofuna ama room aqashisayo first day nje uxoshiwe this is babu dodela angifuni ukuthi siye kakude kakhulu ngifuna ukungena kulabantu laba abasitsakela ngeemoto zabo ngihamba ngeJC ama-China 2025 model imileage yayo ayikaservice even na once le moto ikaservice nje ukuservice kodwa wena njengoba uhamba ngeSL500 ngeS500 AMG Sport uthi le nyanga ikhuluma nje kanti ihamba imoto ama-China I understand angiqale phansi ngihamba ngemoto mina yama-China ngiyithenge ngoJanuary 23 yabo kulonyaka kodwa ngipepeza kakhulu la ngihlangana nawe siphuma ukodla eCoastland emhlanga mesiphuma ngishala amagxaba yimsholo shosho ama ilokishi umi kanje kimi ngeqiniso hayi kimi kanje kimhlophe nje kuphela sho wena lomsholozi yini lihle China la correct ya mase kumusa ungena emotweni ukhanda nethekeni yakho le inenziphe engeke ngazosho washa inkomo uthi lo mthakalo ngiyamazi lo mthakalo uma selaphi lo bhuti lona ngathi ibhinci nje le hayi inyoni nje lenyanga etshethu ubaqwe too much ihamba umuntu ama-China kanti ihamba lokishi uyazi Mercedes Benz S-Class 2023 model AMG Sport the second hand today it's 1.2 million the second hand do you know what you could do ngo 1.2 million 1.2 million bekufuza ukuthi wena ngabe une franchise owayithathayo muzo uhambe ulanda iJaguar uzihambela ngeJaguar nje mude kahle hambele ngeJaguar Jaguar uyakwazi uthola iJaguar 150,000 thenga iJaguar nje usithulele nangu 99,000 uyayithola iJaguar right nje futhi kodwa ube ne franchise ekunika 80,000 every month or 80,000 about 10 it's 80,000 about 10 or 80,000 about 20 yabuthi imali usuyiphethe 1.6 go 2 years when uhamba nemoto edevaluation every month as much as you are driving it imoto idepreciate uyipaka egarage because of imodel yonyaka uyabamba ngokwelokishi engisho ukuthi ngesikhathi thina usibuka usihleka we already invested in properties and assets or frozen our assets we are safe mina likhi flat ngidrive ngeflat elibhala ukuthi Brendelin angikho mni flat ngidrive ibhala ukuthi Benamo flat ayike imoto engihamba ngayibhala ukuthi Avoca angudrive umuzi stationary because ukhuphula ivalue nawe again nginomuzi mina 3 bedroom ongahlala umuntu wena ngeke ube nomuzi ongahlala umuntu ngine flat mina ama flat 2 bedroom 1.5 bedroom 1.5 bedroom abahlali bantu empty because I'm keeping up the price ukuthi ihleze right ufaka ama tenant amigogisa iqede le yanto le ngizama ukuveza la ebhuti omdala ukuthi ngesikhathi wena uspenda imali engaka kule moto le kungaseyona ke iAMG it could be Porsche 2023 model 2022 model izokubhubhisa enyukeni it could be Lamborghini 2019 model
izokubhubhisa enyukeni. There you could have buy yourself a franchise. You could have buy yourself a franchise. I-franchise, it guarantees you after 5 years, it will give you close to $1 million. I-franchise, after 5 years, it will give you close to $1 million. I-franchise guarantee you every 10 years, it's near 1.5 million, guaranteed. Every 10 years, it's near 1.5 million. A car that you bought for 1.5 million, after 10 years, it's worth plus or minus 180,000. After 10 years. Manje ake sizibonene izinto engezona esizidingayo. Sinazi izinto but khona ngempela esingasidingi. Khona izinto esingasidingi. Mina I once drove bengiyinyanga lana behluphile nje ngila ku street bengihamba Infinity iG36 Sport yakhona. Angithenga 1.1 million. Enila ngabona khona sekune COVID uthi lento lena ayenzi lutho. Kushaya COVID ayiso 450,000. Kwashaya COVID siu 450,000 ngayidedela. Yabo. Ngala ngafunda uthi la it's a learning curve. I should never make a mistake like this. During COVID, I bought a flat. Temi phela complete COVID, I bought another flat. Yeah, understand? But those flats, when ngesikhathi sidlula kwe-COVID wathenga imoto, komunye wathenga imoto, leyo moto wena usuwayidayisa. Mina ngisenalo ama-flat. In one of the suburbs, I bought a house for 1.8 million. Namhlanje lamuzo kwetha 2.2 million. Wena ngaleso sikhathi wena wathenga imoto nawe ebizayo. Wathenga wena imoto BMW X7 ko 2 million. But today, awukwazi even ukuthola half of the 2 million. Bafuna ukuthatha ngo-950. We understand. Engisho ukuthi lezi zinto ezifuna sibe sobha ngaso, La nginento engifuna ukunika yona. Lento ifuna uthole igusha leduna, inkunzi. Ungitholele iqhude elibovu, ungitholele iqhude elimhlophe, ungitholele ikhandlela eliyelo, elimhlophe, eli-blue. Amaphakethe, not khandle, amaphakethe alo makhandlela lawo. Musulungisa imali engango 65,000. Ngikwakhele lento ngeemfihlo zakhona ezamaqiniso kodwa. Ngikwakhele lento ngeemfihlo zakhona ezamaqiniso. Mase lento ke wazi ukuthi ayisona udisithwalo. Uzoyakha lento yakhe lento musa ngikhipha imbambe ezo7 mase ngithi zidle. Uma usuyidlile kuze ukuthi lento ingaphinde ikuhluphe isebenze one way ungalidli igusha. Uma ungalidli igusha izo but uma udla igusha izo yanokwehla. Isigcina isithula ukuthi udlile noma udlanga akunanke but uma as long ungalidli ihleze ikhula kwena. Lento ke lena siyakha ngegusha kodwa umuntu othi babudokotela ngifuna nje into enhlanhla. Kodwa izithwalo lezi zena ngiyabonga kuzona. Mina ngithwalisa umuntu mina ngimthwalisa ngegusha ngimthwalisa ngembuzi. And imbuzi futhi ngicela sithole leya semakhaya. Khona leya semakhaya ledla ihlahla ngifuna lo mbuzi leyo. Umswane wayo awunuki njengomswane le edayisa la. Kulabantu abadayisa imbuzi. Umswane walo yana unuka umuncu. Lo munye unuka umuncu. Kufuneka lo mswane lo unuka umuncu. Othi uma usedlini uzoqala ukuthi ngathi unuka umswane wembuzi nje. Kufuneka lo mswane unjalo ke. Uma wakhela isithwala umuntu ngempumelelo ungasingabazi ileso ke isithwala ke leso. Kodwa lena engiyakhela umuntu lena ifuna nje igusha mase siyayakha siyakhe ithatha 2 days. Why ithatha 2 days? Angifuni ukuzinqumela. Lento ufuna kuneyiphupho efuna lifike kuwena usela eThekwini. Uthi hayi babudokotela kufika umuntu kumina wathi mase kuthi hayi kulungile sebevumile siyakudedela siyifaka lento egazini siyifaka siyayicaba siyakudedela lapho usuyahamba ke nayo ayikho into ofike ekhapha into uyenze emathuneni emfuleni ogezo phalaze ufane nomxhaka cha yonke into ezoyenzela la iphela uhambe nje naloko kungatheni okuncane ya bantu bakithi kune topic ethi namhlanje lento ifana nequantum lento ithi uma umuntu ekusukela kuphela bhalela inhlamba kuWhatsApp ekuthuka ngomkhwena wakho ekuthuka ngestatus sakho seHIV ekuthuka ngestatus sakho sesashukela ethi hayi wena undoda yalutho nje lento ewela ipipi ubhizi noshukela nepipi elibovu angithi ipigment yepipi liba bovu umuntu menoshukela ngathi umuntu libe bovu lonke ipigmentation isukelahlekile yabo thothi besifazana uyakuthuka uyakuphoxa inkundla ezokuxhumana ukukhuluma ngawe kambi lo muntu loyo
siyadila naye kodwa ngathi iquantum uma ubuka ngoba iquantum ukushaya umuntu njengenzangalo ukuthi kuyiquantum ngoba iquantum ikushayisa nje emgaqweni wakhe uthi kumase kuthiwa iphaphalazi kodwa lana lento ithi ayiye kuyona iquantum kodwa vese izombulala yakezwe ukuthi ngithini kuwena angisho ukuthi iquantum ngoba nami ngilayisha iquantum ngilayisha ngo-25,000 lena ayena kuyona iquantum kodwa ithi ayifane nequantum kodwa kusalayo isuke vese uma uyibuka ukudwa imise kwayo iquantum kodwa vese isizolayisha. This is Babu Dr. Babu says bawujabulela ufana umhlenja khehle umzulu amancinci sangesolo futhi angixolisi. Asibonga kakhulu ke nansi ke number nizongithola kuyona i-level lapho Babu Dr. Advertising numbers, call those numbers if you want to advertise something. This is Babu Dr. Babu says bawujabulela ufana umhlenja khehle umzulu amancinci. Siyabonga.